Asibingelele-ke kubo bonke abantu abazobuka le video njengamanje. Ngiyacela-ke uma ubona lo mbukiso njengamanje, ngiyacela-ke ukuthi ube su-like, ushare, bese ukhomenta ngezansi. Ngobingelelayo-ke yindumanduma 10.1 Gcilaza Bathakathi ngaphansi kwey'thunywa zeJerusalema Apostolic Church in Zion, i-Archbishop, ifoma yakhona yebandla. Ngikubingelela-ke, ngiyakumema ngomhla ka-31 esigoqweni esisobe sinaso lapha e-Ivory Park, lapha duze nje ne-police station yase-Ivory Park igoniwe. Isigoqo somhlahlo. Sibingelela wena ogulayo, ohlushwa izinto, usuhambile inyanga bathandazo, wacatshwa, wathandazelwa, wathola ngamanzi, awuthola usizo. Akuzothola umthandazo, uzothola amandla okuphila. Kuzobe kuyisigubho somhlahlo-ke lesi sobe sikhona laphayana eThembisa e-Ivory Park. Cela umeme ongekho, umeme oseduzane kwakho, umeme umakhelwane wakho, umeme udadewenu, umeme umfowenu. Kube konakele-ke laphayana ngomhla ka-31. Isimile-ke i-amen yomhlahlo. Sicela-ke abathandazi abahlezi bekhona mihla namalanga kuyo yonke iy'nkundla zokuxhumana besivakashele, kodwa abakwazi ukulalela umoya ngempela, ngoba kube kuwumoya wokuba siyophilisa kulo muzi esiya kuwo futhi siyophilisa nabantu. Inkosi mayinibusise. Ngiyacela kakhulu-ke ungakhohlwa ukulike, nokushare, nokukhomenta ukuze ukwazi ukuthola i-direction. Ungaphuthelwa, don't miss. Inkosi mayikubusise. Haleluya. Ngiyanithanda nezo Nkosi yami. Amen.